uyahlonishwa, umzali nje uyahlonishwa. Umzali ubekwe uNkulunkulu kuba ahlonishwe. La umzali irrespect is not earned. Kodwa la umzali irrespect is a demand. Because it's a command from the Lord. It's a very good morning. Sanibona bafethu ekseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuyisonto senibingelela abazalwane. Vuka sikhuleke on YouTube, siphe sihle mpembe on Facebook. Ngiyacela ngilandele bafethu. That will mean a lot to me. Thank you very much Insenza kanjalo. Namhlanje bafethu ufuna sibheke izwi kaNkulunkulu elithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Lize lithi kuTestament elisha lona umthetho onesethembiso is the only law with the promise in it. Ngamanye amazwi kunabantu abafiphalelwa izinsuku, kunabantu abaphelelwa izinsuku, kunabantu izinsuku zabe enqanulwayo ngenxa ukuthi they did not keep to this law. Izwi kaNkulunkulu lithi mhloniphe umzali wakho, mhloniphe uma wakho, mhloniphe ubaba wakho. Sengiqeda khona ngiyakhona. Hlonipha umakhelwane wakho, hlonipha noma ubani omdala kunawe, ngoba lokho enlarge kuvula ithuba lokuba izinsuku zakho zande. Uma wena wawubekela ukuthi uzophila 46 years, but for the fact ukuthi uNkulunkulu ubuka indlela ohlonipha ngayo uma wakho, indlela ohlonipha ngayo ubaba wakho, indlela ohlonipha ngayo noma ubani omdala ohlangana naye, athi uNkulunkulu let me add eminye iminyaka because of you being obedient to the law with the promise. Kunabazali abakhalayo bekhaliswa indlela thina sibaphethe ngayo. Umzali wakho akangakhali azayofuna oma counseling, abe namaphilisi alala nawo ukuze akwazi ukumaintain stress ne depression. Ibangwa uwe uphuza utshwala, ibangwa uwe ujola, ibangwa uwe uzala into engapheli. Umzali angazi ukuthi sezothini kuwe. Abanye ngenxa ukuthi sebesebenza kahle bafuna ukuphatha abazali babo, ngenxa ukuthi izinto zabo sezibahambela kahle, bafunde kakhulu, abazali bayakhala ngenxa yabo. Kodwa leli verse lithi hlonipha uyihlo nonyoko ngoba lokho kunosethembiso sezinsuku. La ezinsukwini ke kukhona ukuthi second chance, la ezinsukwini kukhona ukuthi noma uhlulekile izolo kodwa makukhona usuku olutholayo ngakusasa usho ukuthi ikhona into esangenzeka. Ngamanye amazwi ithi lento abazali bethu asibabeke kwi-position la sibahlonipha khona bezizwele. Angiphinde futhi umzali akathi mayekhuluma kukhulunywa kuhlangenwe omama behlangene bekhala ngabantwana babo, kodwa wakho umzali kanti athi kodwa wami umntwana bafowethu ayuyangihlonipha. Umzali uma ekuthuma akuyi ngokuthi unani ukuze uthunywe umzali, akuyi ngokuthi ungakanani ukuze uthunywe umzali, kodwa wena usemsebenzini woku-enlarge iy'nsuku zakho ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni. Kufanele ukuthi le yona kodwa le yona uyigcine. Hlonipha uyihlo nonyoko. Umzali uyahlonishwa, umzali nje bafowethu uyahlonishwa, abazali bayahlonishwa. Noma kuthiwa uphuza utshwala umzali uyahlonishwa, noma kuthiwa umbone ejola umzali uyahlonishwa. Umzali nje uyahlonishwa. Umzali ubekwe uNkulunkulu kuba ahlonishwe. La umzali irrespect is not earned. Kodwa la umzali irrespect is a demand, because it's a command from the Lord. It's the command from the one who created your parent. Umzali noma kuthiwa akasebenzi, wena uyasebenza, kodwa wena awukho ngaphezu kwamzali. Lalela noma ngabe kuthiwa usunomuzi wakho nengane zakho nomkakho nomyeni wakho, kodwa isikhala sikamzali soloku simile. Umzali uyanakekela, umzali uyaphiwa imali. Mawusebenza nje uNkulunkulu ekubusise ngomsebenzi, umzali wakho uma wakho uyanikeza imali. Noma usushadile niyakhuluma nonkosikazi wakho ukuthi abazali benu ayibafowethu nizoba nakekela kanjani, bazozizwa kanjani bengabazali. Umzali uyahlonishwa, and lowo mthetho iwona mthetho onesethembiso.